Isikhathi esiningi ke thina madoda siyasiganwe abantu abangaphansi kwethu ngokweminyaka. Shothi umshiya ngo5 years, umshiya ngo3 years, umshiya ngo10 years. Abanye bashiyana nje kakhulu mhlawumbe nango20, yabo? Irregardless isuku ukuthi nishiyana kangakanani. But uyayithola indoda isize yanyondla. Eyinciphisela nje lo wesifazane. Eyibeka la kwarathu. Usayibuza ukuthi hawu. Le ndoda ngoba indala futhi yesilisa nje lo wesifazane nje ngamsobozela nje manje la fast. Kodwa lo wesifazane asho ukuyiqeda and isho ixolise nayo. Yini equalifya lokho? Kuqhubeka kulento engiyishilo ukuthi into oyinikeze amandla wena izoba namandla kuwena. Ayikho into eba namandla by default. Into iba namandla ngoba wena uyinikeze amandla. Futhi njengoba uyinikeze amandla isebenza ngoba wena uyinikeze amandla. Uma wena unqaba ukuyinika amandla lonto iyoyeka ukusebenza. Sengisho yonke ke into. Ungayincomi ukuthi lento iyasebenza. Isebenza kuwe ngoba inamandla kuwe ngalesi sikhathi. Ubingelele changes akasha uthi ngenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Uthola umuntu okhonze San John echibini kwaMasango. Ethi mina leli chibi liyasebenza. Lisebenza ngempela futhi leli chibi. Athi owase Nazaretha ke kwaShembe athi hey yabona lo Vaseline lo ugcoba usebenza ngempela lo Vaseline. Yabona beze bephikisana athi omunye huyo ungangitshela ngalokho nalo wathi huyo ungangitshela ngalokho. Ekugcineni into eyinikeze wena manje iyasebenza kuwena over your life and into engayinikezile amandla mina yayisebenza phe kwami. That is why kukhona umuntu othi ngizomthuka lo nkulunkulu wakho futhi ngeke kuze kwenzeke lutho nje nix. Kuphinde futhi kungenzeki nix ngempela. Why? Lonto inamandla kuwe ngoba wena uyinikeze amandla. Lo nkulunkulu wakho, lo mprofeti wakho unamandla kuwe ngoba wena umnikeze amandla. Leso sithandwa sakho siyolawula wena. Ngeke sikwazi ukulawula abanye ngobani asithandani nabo. Abanandaba naso. Asinawo amandla over them. Not unless noma imuphi kumuntu la. Uthola ukuthi kungenzeka ukuthi kunomdlalo abawudlalayo nesithandwa sakho. Leso sithandwa sakho siyoba namandla over that person. Siyoba ngobani uyena lo muntu onikeza lo amandla. Ubone umuntu mhlambe wedlisiwe. Wahamba wayosusa zonke lezi zinto waklinwa. Bese kuthi qwebu. Bese ethi lo ethi uyazama ukwenza lezi zinto ade ezenza. Athi lona ungijwayela kabi wena. Nangu umuntu engiqinela bo. Axayela uthi hayibo wasiwashintsha bolo. Ingoba phela manje akasamnikezile amandla. Eqaleni lona ubemnikeze amandla kakhulu into uyinika wena amandla over your life bese iyasebenza. Imali siyinike thina amandla over our lives. Bese iyakontrola ke into oyinike kakhulu amandla. Yabona le video saqhubeka kulento engangikhuluma ngayo eqaleni. Into yesinika amandla inawo vela amandla kuwe ngoba uyinikile. Kodwa musukuyinika kakhulu to the extent yokuthi iyakontrola. Yabona umuntu uthandana naye musumnikeze kakhulu amandla. Lo muntu uyakucontrol. Methi xuma ubuzi nje wena into eningi. Ukuthi ngixumeleni uvela uthi how high. Bese uyaxuma. Umnike kakhulu amandla over your life. Isonto lakho mucabanga ukuthi lona elungqoshishilize empilweni yakho linike kakhulu amandla. Uyomisa zonke izinto ezibalekile. Hathi isonto lakho lona elubest. Cha. Hathi isonto lakho liyase kuwe. Asik-understandeni lokho bafethu ukuthi into inamandla kuwe. Yimina omele avume ukuthi leyo nto yakhe inamandla nami sivumelane nawe ukuthi lento inamandla ngoba imina ovumayo bese siyavumelana ke. Kodwa ayinawo amandla by default.
bheka ukuthi iziphi izinto ozinika amandla empilweni yakho ngoba lezo zinto azinawo amandla ngokwazo. Futhi bheka ukuthi awuzinikile yini izinto kakhulu amandla ngoba kunezinto esivumelene thina ukuthi zinamandla. Kodwa mase uyinika kakhulu amandla into iyaxhaphaza. Yazi khona abantu namhlanje uthola ukuthi basemishadweni abangajabulile kulowo mshado leyo. Hlobo neze. Kodwa ngenxa ukuthi umshado unikeze amandla kwisociety. Umshado unikezwe amandla kwisociety. Akajabulile lo muntu kodwa usahleli uyamcontrola lo mshado. Uyamcontrola lo mshado ngobani unikeze kwazi ukuthi wo ngushadile wo into enkulu leyo. Yo wena makuukuthi wena awuniki wena umshado amandla ngeke umshado uzokucontrol wena. Umuntu mase ekubhedela nje uzobona ukuthi uyakubhedela lo muntu. Ngithi ayizwa lonto. Ngisho umfundisi wakho wena umnika amandla. Ngelinye ilanga nje umuntu ikho lonto. Ikona abanye abafundisi benzisa abanye abantu into ezisangene bevume ngoba babanikeze kakhulu amandla. Ungathi lokho apply logic nje athi umuntu idla utshani phuza upetrol. Ngoba umnikeze kakhulu amandla uzoyenza leyo nto. Abanye imisebenzi abayenzayo bona abaqashwe kuyo bayinika kakhulu amandla ukuthi to the extent ukuthi ubonze ngeke aphile yena ngaphandle komsebenzi. As a result bamenzisa yonke inonsense le avume lapha emsebenzini. Avume ngisho into isingasamele ngabe yayenza avume ngoba uyinikeze yena amandla kakhulu. And manje yamcontrol. Ngisho sengasakwazi ukuthi sekumele ukuthi lana athi I can't but she can't say I can't. Or he can't say I can't. Uya into mungayinikile kakhulu amandla uyabona into mangabe isekubhedela. Ngoba yinikile lakho ayikho into ekumele uyinikeze amandla kakhulu over your life except when. Yazi ukuthi zonke futhi izinto zicharge wena ngamandla. Yonke into ofuna isebenze izosebenza ngoba kufuna wena. Yabona lento le engiyigqokela ayinawo amandla lento le. Lento le ayinawo amandla. Zonke lezi zinto azinawo amandla kimi. Ngaphandle ukuthi mina ngizinikeze amandla. Zizosebenza nge-energy yami lezi zinto lezi. Fana noma umuntu ekhuluma into ayikhulumayo. Lo nto leyo ayinawo amandla until wena uyinikeze amandla. Yabona umuntu methi angathi ungagingqika nemoto wena. Wena ungayinikeza amandla lo nkulumo ngokuyinikeza ihlobo le-attention into ozoyinika yona. Into uyinika negative attention, positive attention, neutral attention. Depend ukuthi uyinike luphi uhlobo lwe-attention. Esengithe ukuphazamiseka kancane. So ke qaphela ukuthi iziphi izinto oyinika amandla empilweni yakho. Uyabona ngisho into oyenzayo wena. Uwena okwazi ukuyicharge ngamandla leyo nto. Uwena okwazi ukuyicharge ngamandla into uyenza. Ngoba yabona uma ngabe ngithi ngibese ngithi I'm clearing the negative energy. Leso senzo leso imo sichargeayo ukuthi sisebenze. Wathi umunye umuntu uyahlanya wena. Ngokwenza nje kanje sekonto usiyenzile, sekonto seyisuka. Angithi mina ngiyakholelwa kulento engiyenzayo. Ngiyinika amandla akhe leyo nto. Because the only reality la emhlabeni is the consciousness. Because if I am conscious of what I'm doing and I believe on that, that is exactly what is happening. So sibona abantu benikeza amandla izinto ekungamela ngabe bayinika amandla. Sibona abantu benika izinto ezinawo amandla kodwa ezingenawo by default kakhulu amandla. Into inamandla ngoba wena yabona abantu mangabe bevuma bonke kwisociety ukuthi into ukuthi kanje yes sebeyichargeile sinamandla leyo nto njengemali nje njengemshado njenganje whatever it is. Leyo nto sinawo amandla base beyichargeile ngokwe collective consciousness. But wena isanganga kuzoba nzinyana khona ukuthi ingabi nawo amandla kodwa ayingabi nawo kakhulu amandla to the extent ukuthi lonto igcine seyicontroller. Wena one choice okwenza leyo nto leyo. Ufuna shiwela ile. Sengiphazanyisela umuntu okhulumayo.